Njengoba saphuma esolweni saphuma ngazi lesulu. Isikhathi sokukhumbuzana ngemithetho yebandla. Hayi sokushumayela inkonzo yonikwa kodwa esokukhumbuzana ngomthetho okungenziwa kuleli bandla. Cha abantwana benkosi kuzoba kubila kuba kude. Okokuqala nje la ekhaya sikhule kuleli bandla kuthiwa noma emakuziwa emhlanganweni kaJulayi noma kaJanuwari noma imuphi umhlangano kaThixo makwenzeka ubuso umuntu ethi uyaphumelela nje kuye emhlanganweni bungasho ukuthi cha ayaphumelela. Kodwa ubuye uthi into esafundiswa ngayo sasikhuzwa ngisho ungasho ukuthi awuphumelele ngoba uzosukulonje ukuthi awusayi emhlanganweni. Kufuneka noma ngabe uhlangana nomuntu uyakubuza uthi cha angazi kuzoba ukuvuma kaNkulunkulu. Kodwa inhliziyo yona iyathanda. Amen. Amen. Okunye amaNazaretha amahle Nkosini. Kuleli bandla iNazaretha kaqimbi. Kuleli bandla ubonakala nje ngisho noma ngabe usekhaya ushaya ngompampana nakho nje wesisu ihambela egcikini akwenziwa kuleli bandla. Umzimba kaShembe uyahlonishwa abantwana benkosi. Ngakho ke ngibheka ngapha ngoba ngeke umuntu usimama umthole iqembile. Ngakho ngibheka ngapha ngoba ufanele ukuthi uyubone kwenzeka isikhindi kuleli bandla uyiNazaretha. Awutholakali nje udavuze edolobheni ukufaka isikhindi uyiNazaretha akwenziwa. Njengoba ke ngikhuluma ngendaba yokuqimba amaNazaretha noma kubhavu uqobo lwakho ujajile awuhlabeleli iculo lalapha ekhaya. Uculo nje lalapha ekhaya awuhlabeleli ujajile noma ngabe uyabhava noma ngabe uzisa ukuthi wenemeke namhlanje kodwa uqimbile awulihlabeleli isihlabelelo sala ekhaya. Ngiyabonga abantwana benkosi. Inkosi busise lesizwe.